Isigcawu seshumi nesihlanu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Selokhu elale efika izolo la embhedeni wakhe uMazwakhe akakaze avuke aphumele ngaphandle ahlole ngisho isimo sezulu sodwa lesi. Enhliziyweni yakhe kunengxubevange yemizwa. Omunye umuzwa ukayibozi ngamanyala awabonile. Omunye ngokuzisola ukuthi hleze ukuba akazange ahamba ashiye uZolile ngemuva ngaba yikho yonke le nto. Nalo ngqongqozayo emnyango uyoze ayeke nje njengoba naye enganake nakunaka futhi engafune nakukhuluma namuntu. Mazwi izwi limemeze lisemnyango. Vula babe, kanti yini kangaka? I know ukuthi ukhona. Ngicela uvule phela bandla. Ngiyakucela Mazwi. Aqaphele ukuthi yizwi likaPhele. Adonsa ingubo azemboza. Emveni kwesikhashana uPhele ememeza encenga kodwa engavulelwa muntu. Umnyango uvuleke. Uphela ngene engene esehamba noMbalula Mbalula. Yewethu yintoni? Kudala uphele kufuna. Kutheni ungavuli? Hayi man, suyenza loo nto efondini. Into xa ngabe sele lila ngolu hlobo omnye umntana. Umbalula eshe idlulela eya egumbini lokugezela qeda abuye avalelise ngokushesha. Ngizanibona xa ndibuya ke guys, ni-enjoye ne. Umazi usazimboze ngengubo akembuli nokwembula. Upheli embuka ngamehlo agcwele izinyembezi. Mazi, I know something is wrong. Since yesterday ngizama ukukuthola. Ifoni yakho ivaliwe babe kanti umnyango awuvuli. Isho, yini kwenze njani? Ezama ukumembula ingubo ukuze abone ukuthi konakelephi. Avule ingubo kancane umazwi wakhe eveza ubuso. Athuke kuphela uma ebona amehlo ebomvu rhubhu kumazwi akhe nobuso buvuvukele kubonakala nje ukuthi uyakhala. Phela angingakeze ukukwazi ukukhuluma nawe kwamanje. Sacela uhambe. Esho ngezwi eliyedlezelayo. Mazwi, you can't do that. I need to know. Mazwi, you know I care. Ngitshele if kuyimina okonile ukuze ngixolise. If kungeyimina, okungenani-ke ngazise ukuze ngingene nawe kule nkinga siyisombulule. Vuka phela babe sixoxe. Upheli emembula kancane ingubo ngokwesaba. Akusiwena phela. Uzolile. Wenzeni Lavi? Wenzeni? Upheli esondela kumazwi akhe ekhipha iduku lesandla emnikeza ukuze esule inyembezi lezi ezigcwele ubuso. Ngimfice nendoda. Ngimfice nenye indoda phela. Eh? Sorry? Upheli ebeke izandla emlonyeni. I didn't get that. Kanjani? Hayi. Ngithi uyadlala sithando sami. Hayi uzolo mina engimaziyo. Ah. Soze aze ayenze loo nto. Bebenzani? Bebenzani? Phela. Uma ungazi uzolile uyikho konke kimi. Umazwi wakhe evuka ehlala ngezinqa embhedeni. Akukho tshe legugu nami nako yalelizwe engandilinganiswa nenani lakhe kimina. Asondele ukupheli amgomoshele ebusweni kugobhoza izinyembezi. Phela Uzwelile isizathu sokuba kwami la. Ngize ukuze ikusasa lami naye lihlahlambe lithuthuke. Kodwa yena usele. Usele nabesilisa abangazi ngisho ukuthi kuyini ukuthanda umuntu. Namanje angazi noma ngiyeke yonke lento engiyizamayo la. Ngivele ngiyiphilele nje njengabo bonke laba sebelahla ithemba. Phela ngiyamthanda lo muntu wesifazane. Ngiyazi manje. Ngiyazi. Upheli emgomoshela embambatha sakumduduza emhlane. Kodwa awukangitsheli ukuthi yini le obathole beyenza. Bebemile nje ebusuku. Bemile emva kwendlu. Futhi ubona nje ukuthi bacashile. Isoka lingitshela ukuthi hhayi sekuyalilungela. Alazi nakwazi phela ukuthi likhuluma nami isoka laZolile. Useyanhlinhla manje emakhaleni uyabibitheka. Mazwi. Phela ungakhohlwa ukuthi wena awukaziyo ukuthi isoka laZolile ngoba akukho enisalwenzile olukhomba lokho. Okwesibili, uZolile uzwakala eyintombi enesimilo. Angicabangi ukuthi ukwenze lokhu ngoba kuwukuthi ufihlela wena. UZolile wazile ukuthi akafuni ukubonakala ewuvanzi nabafana emini, ngakho wayesethi akanikeze lo mfokazi ithuba ebusuku ukuze ayeke ukumbangela isicefe emini. I mean, nawe uyazi nje mazi ukuthi nina nisicefe kanjani uma umuntu senimfuna. Ubalekeleni pho uma ngibona phela. Yini le ayifihlayo? Lavi, this is pure logic. UZolile did not expect to see you laphayana. Kwakhona nje lokhu kokucasha ubehlonipha iy'nsizwa zangakini nesigodi nje sonke sabantu aziyo ukuthi uyokwendela kusona ngelinye ilanga. Akafuni ukuba nomlando omubi wokuhamba ehlutha abafana nje noma kanjani. Uzwakala ehloniphile uZolile kumina. Lokhu kokufika kwakho engazelele kumethusile kwameqa. Ngineqiniso befuna ukukubona ngakusasa akulandise ngakho konke okwenzekile. Uphela sondele kumazwi akhe ambambe esihlathini. Mazwakhe, don't get yourself worked up on something elula nje kanje. UZolile uyakuthanda. Uyakuthanda uZolile. Ngiyazi ukuthi uZolile uyangithanda phela. Kodwa kwesinye isikhathi kubuye kube nzima kakhulu. Ayikho lula le yethu yokuba seyindaweni eziqhelelene kangaka. Ivulela nemicabango nje eminingi. Umazwi wakhe esukuma egunjini langasese. Afike afake ubuso bakhe esitsheni lesi sokuhlamba izandla asicwilise khona. Ungayivumeli leyo mcabango Mazwi. Yezwa? Upheli emlandela ayafika emva kwakhe. Phambi kukamazwi akhe kunesibuko esisodongeni azibuka kuso amehlo akhe abomvu klebhu ukukhala. Futhi kuma kwenzeka Mazwakhe uyithola sewunongabazane ngoZolile. Noma ke nje ifika leyo mcabango ungenqeni ukungifonela mina. Mina ngikhona. And like I said, I'm a friend, Mazwi. I won't let you lead you astray. I care about you kakhulu. And I'll make sure that if you lose uZolile, at least it's for a better offer than wonke lamantombazane alayeleza angazi noma liyaphuma noma liyashonana. Umazwi akhe aphakamisa amehlo embuka khona kulesi sibuko esiphambi kwakhe. Hayi. Ngiyakuzwa khona phela. And ngiyabonga ngokungibuyisa nje kule micabango eminingi ebese nginayo. Ngiyabonga kakhulu. So what you gonna do now? Hmm? What you gonna do? Upheli ethatha ithawula emesula ebusweni. You know what I wanna do? I wanna take you out siyodla ngaphandle. Just ukuthi uthole isikhathi sokuthi unwind, ubeke izinto nje ngononina bazo. I can even book you ihhotela la uzolala khona nje ukhululeke, uphume nakule ndlu osherayo kuyona. Esho ngesikhathi beyohlala phansi futhi kuwo lowo mbhede. Amamatheke. Sekuyoba kuwena ukuthi ufuna ngiyokubonisa lelo room noma uyayinyukela uyoyilalela wena. How is that? Ngeke ujabulele? Esho mphulule esihlathini embuka ngamehlo wesifazane omkhathaleleyo. Umazwi akhe emamatheka ngokuzibamba. Ngicela ungilinde kancane ngigeza. Take your time. When you're done bathing, I'll be right here waiting for you.